Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannes isahluko se-13 ivesi ye-16 kuze kube ama-20. Kwathi uJesu esegezile izinyawo zabafundi bakhe wathi, ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, isikhonzi asiyidluli inkosi yaso, nesithunywa asimdluli osithumileyo. Uma nikwazi lokhu nikwenze, niyakuba nenhlanhla. Angikhulumi ngani nonke, ngiyabazi engibakhethile. Kungukuba kugcwaliseke umbhalo wokuthi odla nami isinkwa ungiphakamisele isithende sakhe. Nginitshela lokhu manje kungakenzeki, ukuze kuthi lapho sekwenzeka nikholwe ukuthi yimina. Ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, owamkela lowo engiyakumthuma wamkela mina, kepha owamkela mina wamkela ongithumileyo. Kwathi uJesu esegezile izinyawo zabafundi bakhe. Ngithanda le ndaba uma obhala leli vangeli ethi uJesu uke wasukuma etafuleni kudliwa. Uyazi angazi yini lena edale ukuba uJesu asukume etafuleni kudliwa. Noma ubuke izinyawo zalabantu wasibona zingcolile, noma uxakwe yiphunga lazo, asazi yini emsukumisile. Kodwa uJesu uke wasukuma etafuleni kudliwa. Kuthi mina uJesu uke weza ukukhala kwakho ebhizi enzenye into, wathi lokukhala kwalengane angikwazi ukukubekezelela. Wakwayizwa ingane ekhalayo, angabi khona oyinakayo. Wena njengomuntu omdala onozwelo ushiya konke uyobheka lengane uzibuza ukuthi yaze yakhala lengane ikhaliswa yini. Konje yokuqala ngibuka uJesu esingazi ukuthi ususwe yini. Kodwa ngizwile encwadini ka-Exodus uma ethi uNkulunkulu ku-chapter 3 athi, bheka ngikuzwile ukukhala kwabantu bami. Athi inyembezi zakho athi seyifikile kumina. Ngibuka le nkonzo kaJesu esukuma esukunyiswa usizi nokuxakeka kwakho. Esukunyiswa ukuthi izinto zakho azihlangani. Esukunyiswa ukuthi izinto zakho azikhanyi. Esukunyiswa ukuthi sewuphenduka inhlekisa emphakathini. Esukunyiswa ukuthi awunalutho ongalinikeza abantu. Esukunyiswa ukuthi enhlizweni uyalangazelela kodwa amandla awunawo. Ngiyambona uJesu kube ngathi uyasukuma, ubona ingane encane ebede ikhulelwe inomntwana kodwa ayixoshiwe ekhaya, ayazi izohlalaphi, ayazi izodlani. Ngiyambona uJesu kube ngathi uyasukuma, ubona ingane encane ekhulelwe engazi izokwenze njani, efuna ukusichitha lesisu ngoba yazi izothina ekhaya. Ngiyambona uJesu kube ngathi uyasukuma, ubona umntwana kwi-campus bayafunda bayadla, yena ekhaya akekho omthumelela imali. Ngimbona uJesu engathi uyasukuma, ngathi uzusizi likamama ekhala, uzusizi lababa lwendoda endala
ibubula ikhala ithi angazi ngizokondla ngani abantu abami. Ngithanda inkonzo yenziwa uMtaka Maria ngoba khona into emsusa phansi. Lithi izwi likaNkulunkulu uthe uStefani mefa. Uthi uStefani bheka ngiyawabona amazulu evuleka. Uthi ngiyawabona amazulu evuleka. Uthi ngedwa ngiyayibona indodana yomuntu. uStefane akayibona indodana yomuntu ihlezi ngakwesomnene. Uthi ngiyayibona indodana yomuntu athi ngiyayibona isukuma. Khona izinto ezimsukumisayo uNkulunkulu. Khona inyembezi ezimsukumisayo uNkulunkulu. Khona izimo ezidlula kuzona ezimsukumisayo uNkulunkulu. Khona ukububula okumsukumisayo uNkulunkulu. Khona imkhuleko emsukumisayo uNkulunkulu. Khona igaba la singalali khona la ngathi siphenduka inhlanya. Kodwa siyamsukumisa uNkulunkulu. Walahla ithemba. Ngoba usizo obhekana nalo. Izinto ezenzakalayo ziyamsukumisa uNkulunkulu. Alisukumi undlu bese kuyaphela. Athi angasukuma uJesu ebese bageza inyawo. Ngiyambona ebahlambulula. Ngiyababona ebakhuculula. Ebasusa insila. Eyavuka kumina lenkonzo ukuthi bewungesondeleni Mtaka Maria. Bewungengikhucululeni insila yeminyaka. Bewungengikhuculule yini izono zeminyaka. Ngimbona uNkulunkulu wethu esondela kuthina. Ethi ngicela ukuhlambulula. Ngicela ukukhuculula lensila esiyiqeqeba esihlezi kuwena. Ngimbona egijima eyolungisa amaphutho obusha bethu. Ngimbona eyodonsa izinto ebesithukusile. Ngimbona eyovusa izinto ebese sizifihlile. Ngimbona ethi sibanibani ukuze phambili asigeze la. Asihlambulule la. Uyabona kunentshumayelo esisanda kuyenza ethi qaqa inhliziyo ubone izibusiso zikaNkulunkulu. Abanye bethu sibanjwe izinto asikwazi ukwamukela ngoba kunezinto ezisidonsela emuva. Kunento evukayo enhlizweni yami kulezi insuku. Umaqondana. Angike ngizame ukuqondanisa. Ngiqondane necebo likaNkulunkulu nalo ngempilo yami. Alignment. To be aligned into the purpose that God has for my life. Nokuzibona iworth yami njengomuntu. Ngoba abanye bethu silahlekelwe ikona konke. Omunye lahlekelwa abazali. Athi mina ungibona ngiphila uma ubengenzela konke. Ubaba ubengenzela konke. Bengithi mangifika ekhaya mabesibona isimo. Ubengabuza umzali wami, mangithi mase ngihamba anginike mntanami enza ukuthi mntanami zama ukuthi njobe sehambile sekuphele konke. Angisena lutho, angisena muntu. Omunye bekuyena owondla umndeni. Bekuyena ofundisa abantwana, azafundisa abantwana babafowabo nodade wabo. Waphela umsebenzi. Akasazi uzokwenzani. Omunye bekuyena owenza izinto la ekhaya. Akusekho. And so sengizibona njengomuntu ongenamsebenzi walutho. Sengizibona njengomuntu owumthwalo.
sengizibona njengomuntu ohlupha abanye. Namhlanje uNkulunkulu wethu ngimbona esondeza kuyena. Athi ungakhali wedwa. Athi asikho isidingo sokubalisa. Asikho isidingo sokukhala. Athi ungakhali wedwa. Athi woza kumina. Ngimbona uNkulunkulu engathi ufuna ukungibamba. Angisondeze kuyena. Angikhumbuze ukuthi angisona isehluleki. Engathi uNkulunkulu ufuna ukusho ukuthi yena okwazi ukwenza konke nalokhu usazokwenza. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibuso sizivikele sikhanyisele isinquso lamandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla. Yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.